Ubuyile wafika ne-suggestion. Kanjani? Hayi ukuthi wena wamithela umithele stepfather sakho. Emva kwalokho abona ukuthi ngcono ubulala uma wakho. Indaba ufake mina. Wena wafika nendlela yokumbulala. Cha yena indaba yena ethi mina. Mina nginengane yini? Uyena onengane. Nengane mina. Wala ibuza ngithi insulin ngithatha umcabango kodwa ukumbulala. Kuwona senze esibhedlela. Insulin ngithatha insulin uyashukela. Manje ufuna ukuthi mina nginikeze. Wena wakhulelwa wena ukhulela stepfather sakho balokho. Sorry sis, kodwa mina into engiyazi ngina screenshot. Okay. Boy. Angithi usibizele la ukuthi kufike kuloku iqiniso. Wonke umuntu abhodle akhuluma iqiniso. Lithini ke iqiniso kwenzakalani ngimama? Sanibingelela nonke babukeli beBlack Live TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni la imndeni yenza khona inhlambuluko khona. Namhlanje siminyiwe la ekhaya usisi wethu uThena. Ngicela nisondele eBlack Live ngidinga ukuthinta umamncane kamngani wami. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama uthuba. Sanibona ababukeli emakhaya igama lami ngobuyisile ngwakamanqele. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama uthuba. Igama lami nguFikiswa Ngcobo. Ufikiswa Ngcobo. Yebo. Siyabonga kakhulu la Fikiswa ke na ngiyazi ukuthi wena unga-understand ukuthi why silana sikumemile nje simenywe ubuyisile la. Wathi ke na Black Life into yomndeni lena isensitive. Cane ngixhumanise noma mncane kamngani wami. Unodaba engifisa ukuthi ke na ngimtshele lona. Ngoba ke nasele ngihlupha iminyaka bathangaza ukuthi ke na ngizoyidila kanjani nalo. Before siqhubeke umngani wakhe ubuyisile. Ngisacela utshela umamncane ukuthi size ngani la namhlanje. Oh yebo, mamncane. Nginenkinga yamngani wami uMaqamzana. Indaba yakho into ayenzayo nje iyangikhathaza kakhulu. uMaqamzana, okay, umngani wami abanengane. Ingane eya stepfather. Indokunye angimazi ukuthi usahlaleleni la ihleli khona. Stepfather lo ayishade nosisi? Yebo, unengane no-stepfather. Okay, before siqhubeke uyamazi uMaqamsi? Yebo ngiyamazi ingane kasisi. Ingane yadadweni? Yebo. Okay, uMaqamsi kwenze kanjani ukuthi azohlala no-stepfather? Ungase usixoxele ngosisi wakho nje. Ngoba wayelanda usisi, ohamba naye usisi sesishada. Bayohlala naye khona lapha. Emva kokushona kasisi ngambuza ukuthi akathandi yini ukubuya ngoba ngangaqondi ukuthi yini esamhlalisile lapha. Khona ingane ngiyazi unayo kodwa engangichazelanga ukuthi ingane kabani. Ngitshela mhlambe umuntu olingana naye noma umfana nje wangaphandle. Asikaze sikhulume ngakho naye ngalokho. Kodwa nje ngitshela ukuthi usahleli ngoba ukhululekile khona. Nginakho ukumbuza kodwa bengathanda ukuthi lo engiphindelela mhlambe ngabe akathanda ukuhlala nami mhlambe le inkinga. Kodwa ngimazi ukuthi uright nje la ihleli khona. Okay, udadweni washona kanjani? Incazelo nasibanga naye kodwa kwashiwo kwathi i-food poisoning. Food poisoning? Yes. Okay. Ngizwa ekhuluma ngengane. Ingane ubuwazi ukuthi unayo? Ingane bengazi unayo nje bengichazile ukuthi besingazi ukuthi yabani bengitshela mhlambe umfana nje wangaphandle noma umuntu angawakhe angaphandle. Besingakaze sikhulume njengomndeni. Okay. Wena ke Buyisile ixaka ngani le ndaba yokuthi ke na uzoyisho ukuthi unengane ne-stepfather? Inqanga umngani wami uyangikhathaza. Uhlaleleni nobaba ahlali naye. Ngoba phela lapha khona kubo. Umuntu ayeze ngayo usashona. Okay. Kumele abe abuye. Uhlaleleni. So if i-relationship yakhe bekuwubaba nendodakazi because bakhona obaba baba ubaba. Cha, inkinga phela unengane nalo baba. Ileyo nto engikhathazayo ukuthi unengane nayo nobaba. Awuxoxe le ndaba yengane nobaba. Nabangani okusho ukuthi wazi wonke ama details. Sabangani. Bajola nini? Awu ngekudala. Dala bajola. Usisi esaphila? Esaphila. Kade baqala lento yabo. Kade nje bayiqala. Wena uyazi kanjani? Uma wakhe yahlahle shothi uyena boPopayi. Ngobe ngaboni lutho. Kade ayiqala. Umitha nje. Umitha. Wayivele nje vele beqalile kudala. Sisi ubunjani umshado wasisi wakho njengoba ade nikhuluma phela nosisi? Bezizwana impela nosisi kodwa kunezinto nje ayibuye ngangixoxe zona. Ngike ngimbone ukuthi akekho right kodwa ngingaqondisisi nami ukuthi mhlambe ngabe isekhaya noma isemsebenzini noma mhlambe uyena uMagqama ingane. Kodwa nje mina ngangibona yonke into ihamba kahle. Ngakaze ngibone nje kuyiphutha.
noma oku-wrong engabe uyakwenza umyeni wakhe kuyena. Wena-ke Buyisile uMakamagqamsi ubumjwayele? Bengimjwayele kakhulu. Okusho ukuthi nawe kule relationship ade nayo uMagqamsi ubukhona phakathi. Bengikhona. So nina noba u2 bendlala uma wakhe. Bengamdlali mina uma wakhe. Nakho nje Mina ngikhathazekile njengomngane. Khathazekile njengomngane. So ngoba uthi-ke nakade yaqala le relationship mhlawumbe sineminyaka. Bengixoxela umngane wami. Hayi iminyaka eminingi kakhulu. Lapho umama Esafunda ukhona. uMagqama. Esafunda. Bevele nilala nobaba wakhe. Okay, so ungakwazi ukuthi mhlawumbe unaba kancane ngale relationship yabo? Hayibo. Izinto mhlawumbe ade menzela zona. Yonke into emthengela ingubo, uyamkhipha, ehambe ekhaya eqamba amanga, ethuya kwezinye indawo kanti uyahamba nobaba. Umama engazi. Okay, uthena ukhathazekile ngaye. Uthe sebeneminyaka abayiqala lento. Namhlanje sihleli la uzomceba kumamncane wakhe uthi akamkhiphe lapha. Yebo. Wayezomkhipha ekubeni nomama engasekho. Ngoba ade yenza lento ekhona umama. Cha, kufanele uyibuze ukuthi nje ukumitha kwakhe kulumama. Kufanele ube nalokho uyibuze ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Kodwa engaqondi mina yini uzongitshela namhlanje lokho. Mawuthi kuneminyaka kwenzeka futhi kade ubona nawe nje ukuthi uhlanganisele ukuthi usisi wahamba food poisoning unengane nomyeni wakhe. Wena umade ukusola lokho ungacabanga mhlawumbe ukuthi sayidinga nasiyoclosure nje bengazi ukuthi bayajola. But sisi umngane wami bekunzima ngiye ngamkhuza engangilaleli. Sisi nombuzo la uthi-ke nafanele uyibuze ukuthi indaba usisi wakho agula. Awumbuze. Ngibona lokho ngikubuza ukuthi yena mengabe kade emva kokumitha nje kufanele uyibuze ukuthi indaba usisi wakho wagula kancane kwaphela kanjalo ngaye. Ubuze lokho. Ngiyayibuza kona lokho. Ngaba kanasandla yini? Ngiyayibuza ngiyayiphendula kanasandla lokho manje. Kodwa nawe ngithi awukwazi lokho unasiqiniseko sakho. Noma unasiqiniseko. Noma anginasiqiniseko. Ngithi mina zibuze ukuthi indaba lo ayibenengane usisi wakho uyagula. Isikhashana washona. Sisi uyazizwa ukuthi uthini right now? Ngiyazizwa Nkosi yami. Uzongitshela ukuthi kwenzeka noma nawe uyacabanga ukuthi kwenzeka uya-assume. Ngithe zibuze. Uzongitshelela ukuthi zibuze. Yena ukhona sekakutshela kona uMagqama? Hayi ngaphandle ukuthi bayajola. Nengane ukuthi yaba ngoba umngane wami ngeke ngazi ngisuka kude namagqamzana. Nanokuthi yini uzositshela lokho namhlanje? Umbuzo wami kahle kahle-ke loyo. Sengiyayibuza-ke lokho ukuthi angiyibuze kona kodwa yini namhlanje? Ukuthi sengikhulume naye kaningi. Ngangimkhuza umakhe sakhona ngale ndaba le. Ilokhu eqhubeka nobaba wakhe. Ngithi umenza kanjani isilima uma wakho ekusizile unganababa. Wakuthatha wohlala nawe nalomuntu oyitshela ukuthi ubaba naye nimenza isilima umama. So mina-ke ngoba uthi-ke nakayibuze wena yakhe i-theory ithini ngoba uthi-ke na wakhulelwa wagula umama akasekho kwaphela kanjani. Eyakho-ke i-theory ithini? Mina ngithi nje hayi animluka amakhwapha. Sisi uyamuzwa uthini? Ngiyamuzwa uthini. Kodwa ngiyacabanga nje ukuthi ubengasho ngani sonke lesikhathi nanokuthi made ecabanga kade ecabanga bengasixwayisi ngani ezumndeni. Kusa-early sihlale sikhululekile nathi ukuthi hayi sisi wahamba ngenxa yento kanje mawuthi sayisukumela siyisukumela. Ngoba ngangishilo kodwa ukuyisukumela manje lento ahlahle eyomndeni ayidingi. Yena uyazi yena uMagqama ukuthi ngoba ngibize wena ingoba bengifuna ukukhuluma nawe kube wena ozokhuluma noMagqama. Yena ubethanda ukuthi ukhulume nami? Ayakazi. Uya-understand uMagqama ukuthi naye simtholile uzobe khona la? Hayi anginankinga ke. Awunankinga. So yonke lento oyikhulumayo uzokwazi ukuyikhuluma phambi kwakhe. Ngoba phela okwamanje kusayithina sobathatha akekho. Akeze ngizokhuluma. And wena uthakayi nokwamakhwapha. Akayi nokwamakhwapha. So uzokwazi ukusho futhi nalokho phambi kwakhe. Ngizokusho ngimnqeni. Okay, but still awukawuphendula umbuzo wethu esubuzayo ukuthi-ke na yindaba namhlanje usufuna lolu daba usikudilwe nalo. Inkinga yami uhlaleleni lapha emakhaya sekho. Indaba ehleli lapha. Uhlaleleni? Uhlaliswe yini? Angithi phela sekuyishoka lakhe nene. Hayi ngiyakwazi adedela abanye. Angazi noma ngikuzwa kahle yini adedela abanye abanjengoba njengawe? Cha, abanye. Baba shothi indlela owenza ngayo ukuthi cha concern ukuthi concerned ngomngane wakho or is it something else? Akadedela phela kahle kahle ubaba kuyena loyo. Ukuthi bawenza amaphutho baba egcineni
akadedela abanye. Njengomngane wakho-ke omaziyo uthe wazi yonke into ngaye. Injani i-relationship kaMagqamsi no-stepfather-ke manje? Akasekho angithi umama? Isinjani-ke i-relationship? Hayi, i-right. I-right? I-right, kodwa cha, akaphume lapha endlini. Okay, mamncane, uzizwa kanjani? Usisi ekhuluma lolu daba? Simningi kakhulu imibuzo engiyibuza yona. Ngoba nakhona if ubu-concern njengomngane wakhe ukuthi sonke lesikhathi kumele abuyele ekhaya. Yini mhlawumbe uhleli kabi? Is stepfather abusive? Yini o-concern ngayo kakhulu? Ukuthi sithole iqiniso ngokuhamba kwasisi noma u-concern ngayo Magqama khona okwenzakalayo endlini? Ngibuzeni ukuthi usisi uhamba kanjani. Wena uma ngabe wambuza ongakunika impendulo thina uzosinika impendulo. Akaze azangitshele mina. Akaze angitshele. Akaze akutshele lutho. Mina nje bese ngihlanganisela. Wonke lama clues Zonke lawo lezi zinto ezenzakalayo ukuthi hayibo kanjani. Wonke lama clues othi wahlanganisile akikho nje eyodwa hints wayithola ngayo yonke ubuyibukela nje. Lutho bengibuka nje. Seneminyaka emingaki abangani noMagqamsi? Sukela esikoleni. Kusukela esikoleni? Yebo. So nje nikhula ndawonye. Sikhula ndawonye. Uzothini-ke namhlanje usumbizela ithimba laka Black Life ubize noma mncane umndeni wakhe uzodalula lolu daba. Angazi. Uneminyaka emingaki eshonile ma wakhe? Uphile 3 years manje? Phela 3 years eshonile. Yebo. So ushonile umama phela 3 years umuntu ade kufanele ngabe uyibeka kuyena lolu daba umlindile ashone. Akasekho manje and lapho umtshela ukuthi uMagqamsi uhleli kahle ne-stepfather wena uthi akaphuma dede labanye. Yebo. So uMagqamsi mase simbizile wena azikho yini ezakhe indaba azoyikhipha? Hayi azikho. Azikho. So umsulwa la. Yebo. Uze ngenhliziyo emhlophe ukuthi ke na udaba likwazi ukulungiseka. Yebo. Mina ngize njengomngane ukhathazekile. Umngane okhathazekile. Yebo. Mancane uzokwazi ukudila noMagqamsi? Hayi ngcono ngizwele ngaye ikona kuzongigculisa ngempela ngoba kuningi usekukhulumile ubuyisile angizakamqondisisi kodwa ipoint yakhe ngizwile ukuthi ufuna ngiyibuza ukuthi sisihamba kanjani kodwa ile i-relationship yakhe noStepfather sengifuna ukuyiqonda kahle ukuze nami engizokucabanga ngikucabange ngiyigculise nami ukuthi hayi noma ngicalculate into noma kuyimini ngibona kuyileyo point ngigculiseke. Umaze ingane enjani wena uMagqamsi loyo? Hayi yena ubile nokuhlupha kodwa nje ayokuthena okwengane nje umuntu oyithulelayo futhi bebezwana futhi noma wakhe kakhulu emlalele yona into engangivumela nami ukuthi ehambe naye yabo ku-stepfather just naye shuthi wayezomletha la yazi khona ukuthi uzoba right khona. Okay. Ngoba ethi-ke i-best friend yakhe akayinuka amakhwapha if kungenzeka ukuthi-ke uMagqamsi unesandla ekushoneni kadadweni kuzoyishintsha yonke lento? Into ezokhulunywa nomndeni wonke kumele kuhlanganezwe umndeni ngifonela abanye ikhulunye ukuthi siphi isinqumo esingathathiwa kodwa isikhathi sihambe kakhulu yabona ukuthi usisi sesisaphole ukuhambeni kwakhe kona uyazi ukuhamba komuntu akupholi ncinci kodwa sesesadlula kona kodwa if it's something we have to revisit kuyomele ikhulunye. Yo nayizwela-ke babukele emakhaya umngani uthi-ke namhlanje nginibizile ukuze kulungiswe isimo saMagqamsi ngoba mina ngiconcerned ngifuna aphindele ekhaya ngoba-ke lento ayenzayo ayikho right beyenza akusakhona uma wakhe usaqhubeka yayenza nale ngane khona ekababa wakhe i-stepfather umyeni kamama wakhe but-ke su-Black Life asidili nodaba lingaphelele uMagqamsi naye simlandile akezohlala la azoyikhulumela phela alona idlozi uyaphila asimlande. Ku-Black Life TV isiqephu sethu izinkinga zomndeni njengoba bashilo ukuthi siyolanda uMagqamsi-ke manje ukuze akwazi ukuthi ayisholo naye udaba lakhe. Sawona Magqamsi. Sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Hayi sengizwile ukuthoka uMagqamsi akuchaze leli gama walithola kanjani? Ngathola ngakhula nalo vele but igama lami langempela uNondumisa wakaNcube. uNondumisa. Yebo. Kodwa-ke kwathiwa uMagqamsi. uMagqamsi because amehlo na. Oh amehlo amehlo akhabona kakhulu ne aqamile mahle. So Magqamsi su-Black Life TV simenye umngane wakho lo uyamazi usisi? Ngiyamazi. Uyini kwena? Umngane wami from childhood school nje. From childhood. School. So wazi yonke into ngawe? Umuntu ongasho ukuthi ungamthemba? Ngikhompara kuyena yonke into ngibhodlela kuyena. Ubhodlela kuyena? Because umngane wami wazi ukugcina yonke imfihlo zami. Okay, usisi lo seceleni? Umamncane wami. Umamncane wakho.
Hayi, siyabonga. Maqamsi umngane wakho la njengoba usho ukuthi ubhodlela kuyena uthe u-concerned kunenkinga la esimhlukumeza wathi ke na Black Life ngicela nithinta ubamncane kaMaqamsi ngoba lento into yomndeni. Ngicela ningithintele yena ngikwazi ukuthi ke nasazi ukwenza lenhlambuluko le sikhulume lolu daba. Ngicela ulibeke udaba sisi. Oh, namhlanje ngicele Black Life TV ukuthi bangiphelezele ngiyotshela umamncane wakho ngey'nkinga zakho ukuthi wena loya nobaba wakho unengane nobaba wakho u-step father. Maqamsi sizwe nembeka kude kanje. Ngisizwe nembele eduze kwami. Likhona iqiniso kulento ayishoyo? Ngaphela vele umngane amazi yonke into. Ayisekho into engizoyifihla njengamanje because sekuphumile national TV ku-South Africa yonke siyazi. So semele ngisho into engimele ngisho. Ngizosho ukuthi uma waka ngakhula ku-stepfather sami singikhulisa nani. Ngaqala ukuba nama-feelings for stepfather sami at the age of 14. Yeah, 14. Yeah. Stepfather sami, he was my first ukuthi ngiqale ukulala naye. And then qala ukulala naye ngadevelop ama-feelings for yena. Ngakhuluma nomngane nami. I didn't know ukuthi uzobuya azotshela umamncane wami lokho. Imali uqala nokulala nobaba wakho wadevelop ama-feelings uno-14 Before silale. before nilala. Feelings for yena. So walala naye usungakanani? I was 16. Oh no, 16. We understand ukuthi ubaba wakho lo. Angithi ukuthathile ekhaya wathi iba indodakazi kumina. Yeah, I understand lokho but again baba wami ngizalayo. So uma wakhe khona wakwenza lokho. But ngangibona uma indlela emphathe ngakhona stepfather sami uma wayengamhloniphi. Wayenzani mhlambe wena wabona ukuthi ungayenza kangcono? Uma wayehamba abuye drunk endlini. Mayebuya kuba nomsindo endlini nani. Kanti mayengekho mina ngiyakwazi ukuthi ngiphe stepfather sami sidle dinner ngesikhathi right. Ngimbela amanzi okugeza indoda yakhe ayiphenduli but uma wayekwazi ukuthi aphendule indoda umyeni wakhe ngendlela engangiyithandi mina. Mancane. Phela izolo udaba libekwa la namhlanje. Yes. Uthe ngibuza kona so engakhuluma ngani noma wakhe ukuthi kwakuyinkinga ngempela noma asithinte nje thina njengomndeni ukuthi endlini kuneyinkinga. Noma ukhulume nathi ke endlini ukuthi Umdala umuntu uyazi ukuthi indoda iya respect. wena una 16 busukwazi lokho. Indoda iya respect, indoda kumele ihloniphe. Una 16 busukwazi lokho. Indoda uStepfather sami sasibreadwinner lapha endlini. Siyona seyenza yonke into but uma engakuthathi notice lokho ukuthi ubaba uyena wenza yonke into endlini. Wawumbone ubaba wakho futhi uyasho nokuthi ubaba. No. Yini oyishoyo ngempela? Nanga ngama-feelings for ubaba wami at the age of 14. Ngangimthanda. Because every time ayikhona endlini uma mhlawumbe sihambile senkonzweni labo inkonzo lezo ngilosina ayihamba uma mina ngikwazi ukuhamba mhlawumbe ngo-top skin ngihamba ngangiphinde in front of ubaba wami. Yeah. Ukuze ngangifuna nginothise and wagcina kubonile. Wawungakhululekile ngoba kubaba wakho ufuna kubona. So awukazi wambona njengobaba. Angazi ngambona njengobaba. Angibona njengendoda. And in connection to ukuphuza kwama wakho nokukhuluma naye nokuxabana nobaba wawungasithinti ngani thina mawukuthi awukho comfortable noma ukhuleka uhlala endlini sibuye. Wawungabuyi ingane ekhaya uzosho. Nani kuphi? Sasikuphi kanjani? Nani kuphi? Uma wayengikhulisa lapha ku-stepfather lapha vele isifaka si-abusive ne. Kodwa the time ngisakhula wayem-abuse uma em-abuse phambi kwami ngikhula vele nje uma uyam-abuse nani. Kodwa nina nani ngekho. Uma akazange ukuthi akwazi ukukhuluma nani because nani naseniyichelelisile naye. Uma nathiwa namkhupha inyumbazana. Nesiqiniseko singanani sokuthi umakho wayiqhelelisa kuthina noma ithini sesiqhelile kuyena. Ngiyakwazi nalokho uma wakhula ngitshela lokho ukuthi ngingabi nama-contact nangaphinde nje ngikhulumane nani. Athi ngaphinde ngingaqali nje ukuqala ngokuthi ngicontactane nenani. Because nawukwazi ukumyekelela umama imazi i-relationship yakhe abusive.
uya-abuse lahle khona. Thina sasingakwazi lokho. Umakho akaze angitshele mina lokho, ngikuzwa ngawe namhlanje. So Nanokuthi nje uthi walala naye, ngazi ngani ukuthi nje uthi wa-develop ama-feelings noma mhlawumbe naye waba-abusive towards you akuforce. No, Ngoba iqiniso ngathi awunalo ngempela. he didn't. so wavuma. Are you sure? Angiraphanga, savumelana. Even though wayengidala kunami, because ingithi imithetho wase-South Africa uzobona ngathi mhlawumbe ungirepile, because ngangi-underage, because ngaqabulana ngino-16. Kodwa umuntu oyihlukumeza uma wakho wena uyaqhubeka udevelop ama-feelings for yena. Uma wayengamnakeleli, Hey, ngangikwazi ukunakekela. So Magqamsi, umngane wakho la uthe uma mncane wakho akayibuza ukuthi ufika uyamitha la, uyateta, uyagula uma wakho, uyashona. Uthe asiyibuza ukuthi yena kwenziwa yini lokho. Angive ngisanda ukukhuluma, kodwa phela ngizokhuluma ngoba sesila. Kodwa-ke umngane wami uBuyi, siyazana from childhood nasi, ngiyakwazi ukukhuluma nayo yonke into uyazi ukuthi kwenzakalani kuma. The day ngifound out ukuthi I was pregnant, ngatshela uBuyi ukuthi ngi-pregnant. Inkinga ukuthi ubaba vele wayemthanda, angazi ukuthi wayemthandela uma. Kodwa ngangifuna ukuthi ngimgudluze umana, ubaba, ubaba, Stephen, sikwazi ukunaka mina, ne-pregnancy yami, sikwazi ukukhulisa le ngane le, angibuyisise kuyona. And uBuyi wafika ne-suggestion yokuthi uma simnike insulin le yeshukela. Athi uyazi ukuthi i-insulin yashukela uma umjova umuntu uyashona like within 2 minutes. Uma umjova i-insulin umuntu mayingekho diabetic, uma umjova ngayo like kuphelele ngayo. Wafika naleyo suggestion yokuthi vele wena uzawasona esibhedlela ngalesi sikhathi. Wanginika leyo medication and nganika lento umana and kwenza lento esayenza. Buyi uthini ngalokho? Hayi angiyazi lento ayisho. Kodwa phela vele Angiyazi uzosho yonke into azoyivikela ngayo. Yonke into azoyisho vele izobe ivuna yena. uBuyi lo afike ne-suggestion. Kanjani? Hayi ukuthi wena wamithela wena umithela stepfather sakho. Emva kwalokho abona ukuthi ngcono ubulala uma wakho. Indaba ufake mina. Wona wafika nendlela yokumbulala. Cha yena indaba yena ethi mina. Mina nginengane yini? Uyena onengane. Nengane mina. Wala ibuza ngithi insulin ngithatha Umcabango kodwa ukumbulala. Kuwena senze esibhedlela. Insulin ngithatha insulin yashukela. Manje ufuna ukuthi mina nginikeze. Wena wakhulelwa wena ukhulela stepfather sakho emva lokho. Sorry sis, kodwa mina into engiyazi ngina screenshot. Okay. Buyi. Angithi usibizele la ukuthi kufike kuloko iqiniso. Wonke umuntu abhodle akhuluma iqiniso. Lithini iqiniso kwenzakalani kumama? Usisi wamitha. Yeah. Emithela ustepfather. Okay. Emva kwalokho wabona ukuthi akagudluza uma wakhe. Wamgudluza ndlelani? Wambulala. Wamenzani? Khona amfakela yona food poisoning. It wasn't food poisoning. Food poisoning. Injection. Food poisoning. I-report mamncane yathini? Kadokotela Food poisoning. That's food poisoning. Yes. Okusho ukuthi Magqamsi wena ongakhuluma iqiniso la. Ngihamba benza lento lona. Autopsy ngivele kwangivele ngangifuna iphume ngokuthi kuthiwa i-food poisoning, mhlawumbe wadlisa emsebenzini nani. But mina noBuyi sasazi. Sabathenga abantu laba benze autopsy kuma ukuthi abathi. As a double story phakathi kwenu khona oqamba amanga. No. Maqamqamsi. Kodwa phela vele ifuna ukuthi ngiphethe njengamanje ngizongitshela yonke ama-screenshot ama WhatsApp ami noBuyi sikhuluma indaba yami ukuthi ngomkhulisa kanjani because uDodo ngiyayithanda. uDumsana ngami ngithanda. uDumsana ngiyamthanda. Uphi yena lo Dumsana? Usemsebenzini nje. Usemsebenzini. Akhona ngikuphumelela nje ngama. Yeah. Because kunama short thing nje ama short what emsebenzini. So wena sekuwena umfazi wakhe. Yeah. Ona Sinengane ndawo ngimzalele ingane yomfana kade efuna uma engakwazi ukumzalela. Nehlaza akuyona makho lokhuluma hayi. Uma ezozalana nasemdala ngakwazi ukuzalela indoda. Okay, uBuyi uphinde wathi lana ufuna uphume lapha endlini udedela abanye. Ngabe kushiswa yini mhlambe lokho? Igama lakho? uLongstar. Longstar ngicela ukutshela ukuthi ke okay.
Asibuyele emuva. Ubuyi unengane noDumisani before mina ngibe nengane. Into angangitshelanga yona leyo. Ubuyi wamithela indoda kaMa before mina. Buyi, Uma wakho Ngoba sekhona. ngoba ngifuna ngiphume mina ufuna ngene yena nale vezandleba yakhe. Ufuna ngene yena lapha endlini. Because uyabothi uDumisani akayinake lengane yakhe sefuna kuphume mina endlini ukuze uDumisani anake yena nengane yakhe. UDumisani ngayina ingane yakho because mina ngicontrol imali zakhe. Ngiyakwazi ukwenza lokho. okay Buyi, awukukhuluma iqiniso-ke, unayo ingane noDumisani? Yebo nginayo. Bunga ukusho lokho kuqala. Awukushongo lokho? Lokho kuqaleni. Ngikubuzile wathi-ke na umngane o-concerned, ingakho sila. Unendaba nami. So ingane yakho noDumisani yafika before uma wakhe noma after? After umama. Yafika after umama? Khathi khona umama nje. Khathi khona umama? Ngangivele nginayo ingane noDumisani. Oh, Uma so ubeyazi before. leyo nto. Yebo. Ngiyazi. Engakamithi usisi. Inkinga ziqalela sengimithe lo. Babe engasayondla ingane yami. Qale lapho ke inkinga. Uwena okuvala ukondla kwengane yabuyi noma uDumisani wayisathatha Yini leso zonke sinqumo. because asinayo ngisho ukuthi yakhe uDumisani lengane. Eyakhe wayithathwa Angiyona eyakhe. wayithathwa ngezimfazi wesibili. Mina ngiyayibona ingane yakhe. Wayithathwa ngezimfazi wesibili. Kodwa Nangu manje usehlele endlini asaphuma. Angimazi ukuhlalela endlini. Imancane. Ufuna ngiphume ngishone ukuze ngene wena. Phendela kini. Mase ngene. Kini. Cha ngeke ngize ngene. Tetela abanye. Indawo. Tetela abanye. Udedela abanye wena ngithi. Obani wena. Wayithathwa ngezimfazi wesibili. Imake ngicela singene kule yakho Buyi kuqala. Wena uzoba umfazi wesibili. Yebo. Washada uma wakhe, Yebo. wena usukhona. Yebo. So akhathi eshada wavuma ukuthi uzokushada wena ube wesibili. Nganganankinga. Onganankinga. Yebo. UMagqamsi wayekwazi lokho ukuthi wena uthandana noDumisani. Wayekwazi ingakho amitheni. Mina ngise noma yini. uDumisani uphethe igolide. Sekumele ngimisele uDumisani. uDumisani Ngingayiphi ingane yomfana wena umise ngane yentombazane. uDumisani uphi ingane yomfana ngamzala indlalisa la efuna. So wena Magqamuza ke Ngayivana indaba yakhe nengane yakho le. imake Magqamsi. Nenyelo eziphiphezela esingazuyani. Magqamsi awusho ke wena uthandana noDumisani ube wazi ukuthi uthandana nomngane wakho. Angithi ngitheni na ntshelana yonke into. Ethana noma. Ubuyi nje into encane. Into encane nje ubuyi. Nasana uDumisani uma ephila. Uyabona umshado wasiswakho ubonakala kanjani? Angubona la ngisanga. Uma wazonela umshado wakhe. Ngixona ukuthi baba kanjani abangani baqhubeka baba abangani bazi kahle. Bese nibanga indoda noma benisabangani ngempela. Ungakanani lo Dumisani? Inkinga uDumisani bengasayondli ingane yami. Bengasayondli. So ingakho usibizile la. Ngenxa yakhe lo mngani wami. Ngavela uzalile ikhaladi nje bese. So ingakho usibizile la ukuthi uDumisani akasondli. Yebo. Hayi ukuthi Nanokuthi umngani wami ke vele wambulala uma wakhe. Wambulala. Sesiwazi ngani ukuhamba kwasisi kwakuwena noma kwakuyena. Kwakuyena. Phela yena ohlala naye endlini, bengahlali nami. Sihlangane noba. But navumelana kuba Hayi lonke. ungahlangene nami. Bengahlangene nami. Benibanga indoda nina kahle hle nibona. Bengahlangene, wayengahlangene nami. Mina into eyenza ukuthi ngize ngikhulume kangaka ingoba ingane yami ayisondliwe. Ngiyabona ukuthi uDumisani udlala ngani noba u2. Adlali ngami mina. Ngiyabona ukuthi uyanikhatha. Adlala ngikhathi nomuntu ake mngane nami ubuyi. Umuntu engimaziyo engakhula naye angimazi ake mngane nami. Ngiyamazi. Nina nibanga indoda noma wena uDumisani anti mngana nakamtala yini? No 42. Akusho lutho lo. Ube mncane kunomama? Akusho lutho lo. Bemdala uma wakhe, hayibo, bemdala. Bemdala uma wakhe. Ukusala indoda yami. Angiyindawo. Okay, sisi angicabanga ukuthi ke na uDumisani bekufanele abe khona la. Usasebenza. Ngoba ke nayo yabona iziqephu esitholayo omunye usho kunye, omunye usho kunye and sesithola nanokuthi kanti usisi unengane naye noDumisani. Of which Ngicela ngileqaleni ukuthi unengane uDumisani. uthe uconsent ngawe. Ngendaba nami wena. Uthe unendaba nawe ingakho sila. Uvimbile lapha. Yena uDumisani uyazi ukuthi uhamba kanjani. Uzongena wena? Ingane yami ayisondliwe. Maqama. Yena uDumisani uyazi sisihamba kanjani. No. Naye wathola le autopsy ye food poisoning njoba sonke sazi. Autopsy zakhokhela abantu nobuyi. Yebo usuchazile lokho ngiyakuzwa lokho. Hayi Akazi akazi ukuthi ukuthi nani nanihlangene nanihlangene wena lapho bavele buvele uhlala khona. Ni life cover. Lesayidla nawe. Hayi usho kunye ke manje. Usho kunye Hayi. ikuphi ke?
Hayi. Wayidla no. Obu, wayidla ba? Wayidla no ba? Kwakuyimalini? Ngiyakwazi ukubani? Ngiyakwazi ukusho igama inani lokuthi malini. Kodwa ke life cover yaphuma sinobuza ngento senzayo zakhokhela udoctor lo wenze autopsy nani. Uzichubeke kuhlale kunjalo kube food poisoning kanjalo. Hayi shuthi uDumsane nadingakala la ngempela oba kuningi kumele kuchaza. No, sesibakhona abanye bomndeni ngaphandle kwakho? Bakhona kodwa siqhelelene kakhulu ekhaya. Qhelelene. Ukhona umuntu omdala? Ukhona yebo, ukhona ubhuti omdala kunami. Ngizocabanga ukuthi ke ngizocela. No. Angifuni umndeni wami na yonke lento because uma egula Hayi shuthi khona kwazi ungahafa. Hayi bo akwazi. Yini onqabelayo? Ababizwe. ifamily ingekho. Sesinani ngiyakhe egula? Sesikhona. Hayi Futhi ababizwe. nakhona into Khona wagula manje wahamba hayi manje. khona It fihlayo. made sense ukuthi kube food poisoning, but kune story behind konke ukuhamba kwakhe. Because yethu wagula manje wahamba manje asibanga nesikhathi. Okay. Mncane ngisho lento. Uma mncane umalume bafika kumele sizofuna isitifiketi sokushona. Ngazi khona into le ifunwa la ukuthi umuntu mayishonile ukuze bahambe ukclaim. Mina mama ngabangedwa. Ngiyafuna sizofuna Sesikhona emngcwabeni. Ngiyafuna isitifiketi sokushona ukuze niyoclaim. Hayi khona okufihlayo sis. Sesikhona Khona emngcwabeni. fihlayo. Ukuthi nakhona indleko zomngcwabo kwabanzima ukuyithola Khona sengiyathuka mase khona i-life cover bedikhona. Kodwa ke nami Sina ukuthatha kwethu lezi zinto lezi because bekumele sibheke ukuthi songcwaba kanjani. nanzokwenzani. Okay. Sesingazi ukuthi yini unikhavile uyikhavile yini unayo funeral cover sesoyithatha apha imali yokumngcwaba ukwazi kahle isimo nami engiphila kusona. Because uDumsane Ngenxa yendoda. kuthiwa nespouse ne? Yeah. Yeah. Espouse uDumsane yena wahamba zonke lezi ndawo lena bangcwaba umana nani sabuya kwi-life yethu le sesifihlile endlini sakwazi ukuthi senze izinto zethu endlini Wena yakhe ingane yondliwe ezethu engondliwe. Hawu. Okay, lolu daba lolu kuyacaca ukuthi ngelisoveke manje. Umuntu ozodingeka la elinye ilunga elidala lomndeni noDumsane. Ngimthinta next week ngolesine. So kuyadingeka ukuthi noDumsane abe la. Akwazi ukuyikhulumela uDumsane. Hayibo. Usemsebenzini. Hayi shame qhala. Kumele ngiyomphekela njengamanje ngithi ngihlale siningiduvuse la. Mina ngiphela indoda yami. Yo babukele emakhaya niyazi ukuthi lolu daba amanga maningi omunye usho ukuthi omunye usho lokho Indaba umndeni wakini nodadewethu. ungawufuni. Indaba umndeni ungawufuni. Uthe ungabiza umndeni owedwa wena. Owedwa ke. Owedwa kuphi ngempela. Shuthi kuningi okufihlayo. Akungona wasekhaya vele. Hayi shame. Hayi. Uzochaza ukuthi ungakho abulawa yini. Uzochaza. Wawukhona nje sembulala. Uzochaza. Umbulano ba? Indaba lokhu ufaka mina wena wena udlela uma wakhe indoda wena wadlela uma wakhe indoda wena wadlela uma wakhe indoda wena indaba lokhu ufaka mina enkingeni Ngikupha la mic ngoba lo girl uyangicasula njengamanje. Ngikupha la mic uyangicasula lo girl njengamanje. Ngoba uyikukhula kwaziyo. Wena uyazi ukuthi insulin ngayinikwa wena. Le injection yakhona. indaba umndeni wakho ungawufuni ukuthi ufike ubize indaba lokukhulumela uDumsane wena ukukhuluma asakezwa ngoDumsane ukuthi hayi uzoba khona nini wena lokukhuluma hayi umndeni wakho Mama wena oshiyekini wena uma wakho kade ashona uma wakho 3 years ukade ashona. kade ashona uhlaleleni la ngakhona khona kini waphela la uhlala khona kini As in guys, lonke angifuni uze ngiphamela umoya. Uphakame. Okay, mancane ufuna ukuthini? Amadodakazi Hayi akho. kuze khuluma mncane. Ngoba ephakathi. Yo zonke lezo. Hayi maqhamu qoba umuntu omdala kusho ukuthi kumele ungikhombe lokho. Ngisawuma mncane wakho. Ngisawusisi kama wakho noma ungasho ukuthi uma wakho awuhlangani naye. Wena ongasifuni nje komndeni wakho akusithini singakufuni. Akanifuni bawenza amanyala. Usho kanjani sasingekho usisi ehambile emhlabeni ngoba sasisizana naye ubhuti umyeni kasisi wami. Nanenzani? Nifuna idefenzo Ngoba kwakumele nje sithole indlela zokuthi simncwabe. Wawukuphi wena? Wena wawukuphi? Imoto Mercedes le udaba le moto le because wakhamba okay. Umsebenzi yami ngasebenza phela mina. Sekushona uma? Hawu. Susa ngiMercedes sekushona uma? Ufuna isitefe sokushona kwama susa ngiMercedes wena. Hayi. Na guys, ayikaze khuluma nomndeni wami. Kodwa wena yami nawe sazobonana. Ayinto zokhuluma phambi kwe-TV nabantu iSouth Africa sazobonana. Nawe ngathi usuneyindaba eziningi ezingahlangene nento esizele namhlanje.
ngoba mina ukondla kwengane yakho bengamele uze kumina uma ukuthi ubufuna iclosure ngalokho angihlangani nakho bengiyeza mhlawumbe uthi ukhuluma ngengane yamagqama into esizoyikhuluma namhlanje ngithi ukuhamba kwasisi ngiyayishintsha ngikhuluma izinto ey'ningi ngicela umancane ngikhuluma izinto ey'ningi ngesikhathi esisodwa ikona kuphi vele kumele engikuthole mina namhlanje yini engilethele yona la uyasho ukuthi wakhuluma ngangithuleleni sengikhuzanga wena ubuthuleleni ngakhuza kangaki wena ngakhuza ubuthuleleni kangaki mina-ke ngakhuza kangaki andithi ukuthi ngiyambulala uma usakhululekile usa-right nakho ngi-right right nje moyeni Right. ukhululekile ukubulala uma wakho ngenxa yendoda kama wakho eyondodama yami Okay, asivumelane ngokuthi-ke naso set uthe uDumsane u-off nini? next week Thursday Next week Thursday. asikwazi ukumthinta esiyizwele thina lokho can't engikwazi ukumnika inamba yeni ngoba samblock ugirl sashijection number angimdingi eduze akakwazi yini la ihlala khona awukazi uzamkhuluma noDumsane qashe kwenye indawo ngiyakwazi kodwa manje angimthole engcingweni qashe kwenye indawo seshilo sisuthini lo sibuze kodwa lo usayakwazi ukuthi mina nogela sicedile mina naye I know le ndaba ayiphelile vele ngoba maningi ama-loopholes ayizwakali nje ingakho sodinga uDumsane aze naye azochaza udaba lakhe simbuze imibuzo ukuze sikwazi usazi ukuthi kwenzakalani kunkosikazi wakhe ayichaze lolu daba so sizotholana noDumsane sisethi date nawe mamncane usitholele omunye umuntu wangasekhaya azokwazi ukuthi azomela naye ifamily ungami wedwa ukuze ulizwe lolu daba amaxoka kubo ulizwe lolu daba ukuthi lahamba kanjani abiza amaxoka kubo yo nayezela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke nale ndaba ngeke sikwazi ukuyishile ngasikwazi ukuyivala namhlanje kuzodingeka uDumsane nelinye ilunga lomndeni ukuze sikwazi ukuthi-ke nasifike kwingqingithi yayo sikwazi ukuyisolva then will involve abantu kona baka-Black Life abanikezana iluleko ngemndeni asiqedile lana uyeza u-part 2 sizonazisa ukuthi uza nini sekukhona uDumsane nelinye ilunga lomndeni ku-Longstar please don't forget to share like and subscribe Der Black Life TV.